bold ukuthi khona umuntu ofanele anqunywe before Tuesday. Kusho uSiyameza athi khona umuntu ofanele anqunywe before Tuesday. Kusho yena uSiyameza athi akunqunywe umuntu before Tuesday. Ukubulawa nje komuntu eSouth Africa ngathi sekuqala ukuba yichilo nje esethiwa lenzeke nje. Vele kusho nje kuthiwa kwenziwe. Akekho onalento yokusaba ukuthi ukhona uGeneral Mkhwanazi kuthiwa nje akwenziwe. Wathi sihlonipha nje Mkhwanazi izwa nje. La kwa TikTok kunomuntu oyibiza ngenyanga onenselelo ukuthi kumele enze show ukuthi kushawule lesibili la next week. Kunomuntu okumele bengabisaphila emhlabeni okumele ukuthi engaba akasekho. Ufuna enze show kulo muntu uyamnquma immediately. Ngoma washaya uMonday ngabulesibili ephila lo muntu loyo. Woyisola nayona ukuthi kuyobe khala ngisho imkhovu yakhe la kwa TikTok. Iyobe khaliso kweyinyoni kewula. Lo mkhovu leyo mangabe khona phela la enkulu ezoxhumana hayi ngoba isuku isabana yini akekho umuntu osuke nenkinga nomunye umuntu but iyahloniphana kuphela kodwa kufuna ukuthi enze sure ukuthi maye efuna ukuyivikela lento athi uyiyona kumele ukuthi ebemnqumile lo muntu lo immediate ngoba hayi ama files uyoyisola ukuthi wazalelwana ukuthi lento ekanjena ukuthatha uzwela abantu abangale ngemumva kodwa khona kuyeza lena kanayo by Tuesday mayehlulekile ukuthi anqume noma shaya bhekisele eceleni uyibona ukuthi ufana nobani ngoba exposed lonke izulu iofisa ngisho umgodi ukuthi ngihamba phansi ayifihle kwezazi ajabule zenyanga yazi ukuthi le nto yazi izoyisebenzela at an advantage currently. Kazi ubani okufanele enqunywe weSiyameza? Umbuzo uthi ubani umuntu othi akanqunywe? Suthe ungahlangana nothula sizwe Buthelezi usuyibona impela nawe usuyinsizwe engakhulunywa ngokuthi akubula umuntu. Ekazi ubani lo othi akanqunywe? Anqunywe umuntu oyinyanga. Ekazi ubani lothi akanqunywe? That's my question. Ma ukuthi uyamfollow uSiyameza hamba ulanda ifollow yakho phuma kuyena phuma kuyena ebold ukuthi khona umuntu ofanele anqunywe baba kanje iphoyisa eliphethe icala lika Siqiniseko alisondelane nalo limbuza ukuthi why did you release the statement esithi uSiqiniseko uzofa wafa ngempela? Why washo njalo? Washo njalo wathi uSiqiniseko uzofa wafa ngempela. This time around you are pushing umuntu oyinyanga ukuthi akabulala umuntu. You are the one influencing that. Uyamphusha uthi akabulala umuntu mayengambulali kwashaya uTuesday kunama file azobe ephumile. Why this person has to go and commit crime because usabumyeza? What is it that Miyeza you have that you are pushing someone ukuthi akabulala umuntu ukuze leyo nto izophuma? We know you have stayed ka King Bhaka ngaphakathi. Wahlala for like 2 weeks uhlala no King Bhaka. For like 2 weeks uhlala no King Bhaka. We know uyamazi uKing Bhaka. Even if ungazama ukumlinka nangezinto ezithile, there are cameras in that house. There is nothing that you will say ngibekelana. Hayi mawuthi khona ukubeke khona mhlawumbe ozama ukuthi uyombetray hayi vele uyokulanda mfana ngithi ngoba kunama camera lapha. Ubuze kumaphoyisa efuna ukuframe uKing Bhaka uthi aphele laphi. Kunama camera kuloya muzi futhi amaningi afihliwe. Ubuza amaphoyisa efuna ukuframe uKing Bhaka uthi aphele laphi. Awazanga khona ukumframe ayexolise ekhalinye embezi ubusuku bonke nemini yonke ezocela uxolo. Kwanawe mawukuthi khona into osuyizamile I forget mfana kithi. I know that man is very wise. Lento yakhe ukuthi busufuna ukusebenzisa iopportunity usuthatha amasenti sothi akubulawa uMax. Phela mawuthi umuntu kwakumele ngabe kudala afa ukhuluma ngoMax oba mina ngiyayifikela uMax kudala ezingelwa. You cannot sell my brother namsunu kanyongo. Awukwazi ukwenza lokho. Mina I told you ukuthi uma ngabe usuthinta uMax namsunu kanyongo ngiyovuka ngivukele mina. I have a covenant no Max. Angeke uzukwazi ukuthinta uMax.
Masuqala thinta uMax, no matter how my brother can fall into a mistake, but masumthinta wena msunu kanyoko. Ngawe bengathanda ngenza ukuthi sihlangane lapha kwi-comment section sizuvu lakho thini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu ewunqa phambili, la uthabane khona eveza inkulumo kaMyeza ekade ibeka ngalolu hlobo kade ibeka ngalo. Mina nawe ngenza ukuthi sihlangane kwi-comment section sizuvu lakho thini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button, usixhase nje xa kumahala. Danko.